namhlanje ilanga lokuthi umuntu azethule ukuthi ubani. NguNjomani mina isibongo sami okuhlala ngiseThekwini. Phela ngithi sazana kulama video la umuntu lokho eposta. Abanye asazani nabo ngoba basha sibonane nje njengoba kuqala lenyanga. Abanye ke siyazana nabo. Kuningi sesikwenzile, abanye sebawathatha ama program. Abanye ba-under kwi-coaching, siyacoachana, siyamentorishana nabo. Kudala bawathatha ama-program. Ya, njengoba sengishilo ukuthi nguNjomana, ngingene la kwi-digital marketing nganzakwethu. Nami ngenxa yokuthi ngiyasebenza. Insebenzo yami ayidla ingigculise. Iyangisokolisa. Futhi kubi-ke ngoba uma ngase ngikutshele nala ngisebenza khona, ungathuka. Enye inkampani noma indawo eyithenjiwe ukuthi hayi ziyakhokha, kodwa akunjalo isimeni sami. Umuntu ufana nomuntu osebenzela ukuthi akwazi ukuthola i-transport ukuthi ahambe emsebenzini. Iyavela le ndawo le yokuthi umuntu osebenzayo akasoze aba rich. Uyohlala nje usebenzela izikweletu. Nami-ke ngithe mangibona leli thuba le program ekuthiwa i-Legacy Builder, ngase ngithi hayi angingene lana ngoba iyangikhathaza le ndaba yokuthi ngisebenzele enye indoda futhi angikho happy. Noma nginganika i-overtime, still I'm not happy. Yabona, akukho okwenzakalayo engingakubabaza empilweni yami. So ngistruglisha ngisebenza. Umuntu uzithola esevakashela nabanye abantu ababolekisa ngezimali ezifast, kodwa uyasebenza. Yabona-ke isimo masikanjalo kusuke kukubi. Umuntu-ke wathatha le program. Ya, mhlambe kukhonyana engasho ukuthi kwi-transformation ekwenzile. Uyabona ngekhathi ngingena kuningi engangakwazi. Nawe mhlambe uzitshela ukuthi awukwazi futhi awusoze wakwazi. Yabona kunezinto nje engasho ukuthi ngiyifundile. Njengo-operate ifoni. Amafoni siyazi ukuthi nje saba nenkinga encane sibiza izingane zethu. Futhi lezi ezincane. Nayi ifoni wena ngiyazi lento yenziwa kanjani. Akusekho-ke njalo empeleni. Sengikwazi konke ngefoni futhi sengazi ngaphezulu kwalezi ingane kade siyibiza. Sengiyabona ukuthi bekuqana noma ulwazi besingazi solithathaphi. Kuningi-ke umuntu usazi nanokuthi kunezinto ekuthiwa ama-system I/O, setup nama-website. Ama-website hey ngangitshela ukuthi those are big words zama-companies amakhulu. It's untouchable. Izinto ezi-untouchable lezo. Hhayi ama-website. Sinama-website namhlanje. Sinama-emails are-professional. Not just a normal email. A professional email oyikhokhelayo bengayazi lezo zinto. Sinama-system I/O esikwazi ukuwavula siwavale sikuvulele. Just like that. Umuntu akanaso iskill se-computer. But njengamanje through i-step by step se-blueprint le esinawo ama-program lawo. Sekulula kabi. Operate into eziningi. Through nje ulwazi silitholayo la. So yeah, i-transformation inkulu kakhulu. Because nabanye abayithathile i-program umuntu useyakwazi ukubafundisa, abanike step, abaguide, abanike ukuthi benza kanjani, how to set up izinto eziningi ezisethaphwayo la. And then bakwazi futhi ukuyilandela just slowly, and umuntu umthathe yabona umhambise inyathelo nenyathelo. Wena-ke mhlawumbe uqalayo ukuthi sibe nawe, yenza njena, hamba uyolilandela leli page leli ukuze ungasali kuleyo information. Ungasali kule information yamavidiyo, ubuyele kumavidiyo amadala uwa-check ukuthi sikhuluma ngani. Uphinde uye ulifollowe leli page leli, ulilandele, kuzokusiza lokho. But umbuzo umile kanje kungenzeka ukuthi ngiqamba amanga futhi. Asiye lapha kuma-comment section. Nifike ningixoxele ukuthi ukhona yini umuntu endaweni noma nje umuntu in general omaziyo
o-rich ngenxa yokuthi uyasebenza, uvuka ekuseni aye emsebenzini.